Living positively, living positive, living positively, living positive. Sanibonani, igama lami ngiyungulihlencoya. Ngiyanamukela ohlelweni leSiyanqoba Bits lapho sikhuluma khona ngakho konke okuphathelene ne-HIV, imishanguzo nokuzinakekela. Kuloluhlelo lwanamuhla sizoke sibheke ukuthi ungaphila kanjani ngendlela okuyiyona nenempilo. Ukuphila ngendlela efanele kumayelana nokuzibekela imigomo ozokwazi ukuyilandela uma uzinakekela nokuthi kunyuke i-immune system yakho ibe namandla isikhathi eside. Kuhle lokhu kuziphatha ngaphambi kokudinga usizo lwemishanguzo. Emva kokuqala imishanguzo kudingekile kakhulu ukuba impilo uyiphile ngendlela efanele ukuze unike imishanguzo ithuba layo lokusebenza ngempumelelo.